Asinibingelele ngalokushona ke kwelanga lanamhlanje. Kunezindaba ke nokho ezikhulunywayo ke macala onke kuleli ke likaMthaniya. Lezi zindaba ezihamba ke phambili lezo ke zokuhlukana ke kwenhloko phakathi ke kwenkampani ebizwa ngeNdlamlenze Group Production. Okuyinkampani engaphansi ke kukaKhuzani Mpungose, umculi odumile kaMaskandi. Kule nkampani kunabaculi abaningi asebetheke baphakanyiswa ke yiyo ke le kampani bekade ke berecorda ngaphansi kwayo. Kodwa kokwamanje esakhuluma ke ngabo umkhulekelo umfuka Mpungose kanye ke noSikwenethu. Laba baculi ke nokho sekuvela ukuthi ke sekuhlukene inhloko nesixhanti phakathi ke kwabo. Akwasiwa ukuthi ke ingabe ke yini le engaka ebangela ukuthi kuze kufike lapho. Uzokhumbula ke isizulu ke sidala, abadala ke bayibethi ke engakhali ifele embelekweni. Yilo ke singakusho kwanamhlanje. Uzokhumbula ukuthi ngaphambilini insizwa ke lapha ke kwaMpungose okungumkhulekelo ike yakhipha ke lapha ke album ebibhalwe ukuthi kaMahlikihliki. Kule album yayo kunengoma lapha ke ethi umculo uqoshwa kanzima. Noma kunjalo ke nokho kunezinhlamvu kabaningi abangayinambithisisanga. Kodwa ke ake siqale isitatimendeni esikisho ke ile nkampani okuyi IGP, Indlamlenze Group Production, inkampani kaKhuzani Mpungose. Le nkampani imemezeleke noma inkampani ke isimemezele inkampani IGP ifisa ukudlulisa kokubonga okukhulu ukusebenzisana kokuhle phakathi kukaMaSethembe Sikweletu Chiliza kanye noSibusiso umkhulekelo waMpungose. Ngemva kwephela kwesivumelwano sokusebenzisana phakathi kwekampani nalamaciko, ikampani ibeke nomhlangano okuhlahla ke indlela eyaphambili nalamaciko. Isizo sekampani ngalamaciko sifezekile njengoba kukuningi okuzuzwe umkhakha walomculo kaMaskandi ngalamaciko ke amabili. Nokuqinisa ke idolo kakhulu ukuthi ke ukhakhayi luqine ngokwenele ukuthi bazokwazi ukushaka izinsizwa ngokuzimela. Noma ke yinini lamaciko uma ke buya sizowamukela futhi ngezandla ezimhlophe. Lokhu ke sikwenze ngokuvumelana ke ukuhlola amandla ebanga sebelahambile endimeni yezomculo. Futhi ikampani yakuqinisekisa ukuthi ke isazoqhubeka ilekelele lapho kuzoba khona izinamba khona ohambeni lwabo izoba ke seduzane kwabo kuze kubeke bazithola esimeni abasifisayo emculweni. Sibonga ke udlebe enibapha ke lona futhi ke niqhubeke nibapheke lapho ke abafana ke benu abaculela ke nina. Ikampani Indlamlenze Group Production ikhuthaza ukulekelela amaciko kuze kekwazi ukuzimela angahlala abantu abangosomathuba. Amazwi akhisho ke le company ke Indlamlenze Group Production. Laleli uzokhumbula ukuthi ke le company ke isikhathi ke esiningi iyayike isayinika amaciko bese ke wanikeza isikhathi sokuthi ngemva kwesikhathi esokuthi kuzobe ke sekehlukana ke inhloko nesichanti. Kunabanye abaculi ke abanikezwa ke iminyaka emibili kanye namalbum amabili ukuthi ke makufika lapho bese kuyehlukwana. Kanjalo ke nabo laba futhi bebenikezwe ke iminyaka emibili. Kanjalo ke futhi ukuthi ke benikezwe namalbum amabili bese kuba ukuthi ke emva kwalokho kuyobe ke sekuyehlukwana. Nembala kubeke kanjalo kube iminyaka emibili amalbum amabili. EkaSikweletu ibiqeda kuphuma ibingeyesibili. EkaMkhulekelo ibiqeda kuphuma ibingeyesibili. Kule album kaMkhulekelo ke egcina ukuphuma kunengoma ke ethi Amandla Ethu. Ithi kumculo uqoshwa kanzima. Kunezinhlamvu ezithi yekelana ukudla amandla ethu. Lo mculo ke siuqopha kanzima. Siqopha kumculo beqhamuke abanye ke sebezodla. Bayakhuza uthi ke yekelana ukudla kamandla ethu. Sicabangeleni nathi ngoba kasitholi lutho ngalomculo. Uma kudla nina kuphela. Yilezo nhlamvu kabaningi abangazange ke bezinambithisise kahle bethe kukhona la zigadla khona. Kodwa ke asasi noma izona yini ezimholela amanzi ngomsele noma ingoba vele bese kupheleka inkontileka ababeyisayinile eminyaka emibili namalbum amabili. Njengoba ke vele kwakuvele kufunyelene kanjalo kwasekuqaleni ukuthi kuyoba iminyaka emibili ehambisana ke nama album abe mabili bese ke indoda ke iyazimela indoda komayibona.